Ngiyamkhetha uShembe waseBuhleni. Amen. Hawu bantwana bokumthanda uNkulunkulu. Uthe umshumayeli lenkonzo akube yinsizwa. Akube yinhlayisuthi. Manje mina ngizazi ngiyinhlayisuthi vele maNazaretha. Amen. Ngizocela nami ivesi elilodwa sinjalo insizwa ngizwe kahle. Sihlabelelo 117. Ah, inhla inhlanhla yabo abahambisa izwi lakho lakho inhlanhla inhlanhla yabo abahambisa izwi lakho uyathokoza Manazaretha ngiyamkhetha uShembe waseBuhleni. Amen. Ngiyalukhetha unyazi lwezulu liwuNkulunkulu empilweni yami. Amen. Mina ke ngumfana kaNdlazi, kuthiwa ngumvangeli uNdlazi. Ngokwakha ngisephayindani kepha ukugcotshwa kwami sekukhomba amazwe wonke. Amen. Incwadi yami iyodwa kuphela abaseKorinte bokuqala 3 verse 7. AbaseKorinte bokuqala 3 verse 7. Mnazaretha ngijabule kakhulu uma ngizonyathela kuleli zwe laseDududu. Amen. Eyimvuyini emzini kaJehova uNkulunkulu qobo lwakhe owashiya ezulu weza emhlabeni ngoba ethanda mina nawe. Amen. Amen. Cha leli zwe angilazi. Lethu abafana, abafana laba ngobathatha kancane njalo. Bokuthatha bokufaka ezulwini ngelinye ilanga. Amen. Namhlanje ngiyabona impela nje ukuthi cha bazongifaka khona maNazaretha. Siyafika sivele ezweni elikude kakhulu sivele eMozambique. Abanye bezwile kuma-radio simemezela sithi wozani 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 nangu uNkulunkulu ehamba eshumayela. Funda baba funda. Useyitholile. Incwadi yabaseKorinte lesithathu ivesi lesikhombisa. AbaseKorinte bokuqala yazi. Nabashintsha. Sahluko. Yeah, 7 qala ku-7. 3 verse 7. 3 verse 7. Njalo otshalayo akalutho. Manazaretha uNkulunkulu ubesithumile ukuthi asiyotshala ezweni laseMsambiki kepha thina silutho. Nonethisayo akalutho. Siyibonile imvula ukukhombisa ukuthi uJehova uyeza kepha uthi uNkulunkulu akulutho nalokho. Kodwa uThixo omilisayo. Kepha uNkulunkulu esicela ukuthi ayomilisa ivangeli kaShembe ligcwale izwe laseMozambique. Amen. Otshalayo nonethisayo banye. Laba bantu otshalayo hawu ngijabule kakhulu uma ngifika kuleli zwe ngithola ubaba umfundisi siwontanga nje ninganaki siyazi ubaba umqadi ukuthi hawu kanti sengathi ngihambe kangaka amakhilomitha aphele emotweni kanti angiyanga ndawo ngisephakathi kubafowethu amen hawu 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 cha leli zwe libusisiwe ukuthola umfundisi osemncane bafowethu amen khona igama elishiwo ubaba untombela umfundisi uthi uma nithola umfundisi omncane nenhlanhla ngoba i-long service uthi long service ngoba usazonisebenzela kakhulu lezi ndaba zonke zizoba mhlophe zilandela unyazi ngenxa yani na yomuntu omncane ngoba esebenzela uShembe amen amen funda baba otshalayo nonethisayo banye laba bantu otshalayo othunyiweyo nonethisayo olungisayo abantu ababodwa. Yilowo uyakwamukeliswa umvuzo wakhe ngemisebenzi yakhe. Nayi imfihlo, iy'nsizwa bazikhuluma lana ngilalele ngizifuna mina ukuthi hawu ngabe mina lokho bakushoyo ngiyakwazi na. Ngizifuna mina ukuthi lokho bakushoyo ngabe ngempela ngempela ngeke ngifane na nale nsizwa eyayekela imbongolo yaza yafa ibuka nje. Ithi pho ngingena ngaphi mina? Hey. Manazaretha siyahamba siyakujulayo. Akufuneki ibe yinde kakhulu inkonzo, umshumayeli usengixwayisile. Siyahamba siyakujulayo inkosi ubuse bahlala phansi. La siyakhona kujulayo manazaretha siboqaphela kakhulu ukuthi sihambe siye khona sibuye nesibusiso. Amen. Sikhula la ekuphakameni bekuthiwa makulezi insuku umthwalo usobhokweni. Abona siwubophile na? Bekuthiwa ngalezi zinsuku imizi izovalwa. Sengihlela phansi ukhuluma indaba eyodwa kuphela. Ngizalwa insizwa ebimthanda uShembe. uNkulunkulu amkhumbule ubaba umvangeli. Amen. Lo mkhokheli, mkhokheli ngisawumkhokheli nami. Laba bantu banazaletha makulezi insuku babe balungise zonke izinto. Thina ingane ke niyasazi sinenkani vale. Basibize bathi hosana hosana hosana. Kube sifuna imbuzi sibike ukuthi sesiye emhlanganweni. Amen. Nampe ezobulawa imbuzi thina sibona inyama thina sizingane vele. Kwenziwe yonke into sihamba siye emhlanganweni. Uma siya emhlanganweni manazaretha kuyoshiwa umuzi unjena ukhiwe ngokhiye kuphela noma bhekila kade awekho. Bahambe usangena umdedele. Bayohlala emhlanganweni inyanga yonke. Uzovala umhlangano. Hawu bashonaphi abantu abanjalo mfundisi? Bashonaphi abantu babemlandela uShembe ngaleyo nhliziyo? Ngelinye ilanga kulowo muzi waseAmasdale wasekhaya maNazaretha, hawu babona otsotsi ukuthi hawu ngeke phela lo muzi onje kuningi okuphakathi. Balinda ngempela ukuthi kushona kancane, ke malithi kuhlwa nje kancane nje basondela khona ngathi bayogqekeza. Manaze lithi igama laba bantu enithi namatshe labo kuthiwa basukuma bonke ney'nduku. Babathela induku kwaba indaba impela oshiya phansi umuzi. Le ndaba izwa bayizwa ngogasi sebebuya bona. Hayi la ekhaya sesibona isimanga la. Lo muzi thina awunamuntu, lo muzi awunamabhekela kanti kanti abantu bangaka la baney'nduku. Manazaretha zithi insizwa besikhuluma lana sinomfuna uShembe sinokutholwa. Sinomfuna uNkulunkulu sinokutholwa. Thina ke esila kaZulu ngesingisi kuthiwa si-spoiled mfundisi. Ya si-spoiled impela, usuke u-spoiled ma yazi thina esihlala ephayindane nangenyawo nganqamula impela yombono uthi hayi mfethu. Manazaretha eMozambique bahlala 34 years belinde uShembe. Inyanga. 34 years behleli nje uma efika kuloku bembona ngenyama ezalukwazi yaphuma hlakeze inyembezi sithi ngimbonile uShembe sithi ngimbonile uNkulunkulu hawu manazaretha basekhona abantu abanjalo siyahluleka ngisho ukuvuka edokodweni sisemthandazweni uthi umthandazo uphezulu kuthiwa uyingcwele uyangena uNkulunkulu abantu bafulathele bayale bagcwele renke bagcwele emadokodweni sibogada manazaretha lowa muntu esimbona sithi umuntu akuyena umuntu uNkulunkulu unyazi luNkulunkulu manazaretha sibogada lokho ngiyajabula ukuthi uNkulunkulu akhethe ukuthi uma ngibuya eMozambique ngizonyathela emzini abamkhulu futhi inkulu into engiyifundiswayo empilweni yami sa uNkulunkulu angipha manazaretha ubaba mkhulu wahamba zonke lezi ntaba efuna mina nawe sithi lesihlaba engisukuma ngaso ngeke ngisasihlabelele isikhathi asikho sithi bayabusiswa babusisiwe abantu abahamba eshumayela ivangeli sivule 117 ivesi lokugcina nje kuphela Elokugcina ivesi mnazaretha ngeke lihlabelele lithi cha ke ngicela inkosazana uphi umphathi angifundele wemphathi awoze nkosazana wasiguqa page 95 sihlabelo 117 guqa sheshisa phela nangomshubele sengibuka uvesi 5 awufunde mntanami funda Ungasheshi ufunde kahle. Ngoba wena umphathi wala idududu lonke kaHashem. Amen. Funda ke mntanami. Bayohlala ngakwesokunene ekupheleni kwalezo nsuku bayothokoza ebusweni bakho benqamule emazweni maNazaretha. Amen. Sengathi nathi ke njengoba sihleli lana eduze kaNkulunkulu si-spoiled uNkulunkulu njengoba sewuvula umhlaba angasiphi inhliziyo inhliziyo esikholwayo. Umuntu okholwayo ubona ukuthi abona uShembe uNkulunkulu. Ya, umuntu obona uNkulunkulu kuShembe kulula ukumbona. Uyazi uShembe uNkulunkulu umhlaba wonke owakhe. Ngisuke phayindana njengoba ngila. Ngizosabatha khona. Ngoba na umhlaba wonke okaShembe Nazaretha. Amen. Ya, uyahlupha umuntu athi mayebuka uShembe abona umfundisi. Abona umbishop, mhlawumbe zathi uma archbishop lamagama akhona. Cha Manazaretha cha cha cha. Lo uNkulunkulu. Amen. Ingawo uNkulunkulu esiphila abashumayeli bethu, abavangeli bethu, abefundisi bethu ngakithi ukuze sibe njani na? Ukuze yena umhlaba wonke ube ngaphansi kwakhe. Lolu lwazi olunalo bengilalele izinsizwa zishumayela ngabe sangahala. Ah ngiyithole izinsizwa lezi, yazi ngiyitshale. Ngithi 10 kilometers ngibeke yodwa njalo 10 kilometers mfundisi ngibeke yodwa eh bese ngithi abantu ngesabatha akabe mememeza isabatha nje bashumayele njengoba ukhulumayo kuyokusuka umhlaba ukuze umhlaba ukwazi ukugqoka ingubo emhlophe. Siyabonga kakhulu emzini omkhulu waseyivweni izonyathela khona sala uNkulunkulu wasebuhleni angakwenza kwande lokhu ukuthi sihambelane ukuthi sazane ukuthi simlande ngokweqiniso ukuthi njengoba ethi uhamba umhlaba efundisa umhlaba singasali sengihlala phansi isho njalo insizwa ithi uyabona uma ucela into ongayitholi uhamba hamba ucele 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 ukukholwa kwakho bese kuyakutshela cha mhlawumbe uma ngingacela ube khona ngikubeka etafuleni uNkulunkulu uzongipha uNkulunkulu ngicela imoto ngicela imoto phela unyaka phela esibili phela wesithathu lutho nje imoto nje ayikho la ekhaya kusikazile kubuka kancane nje ukuthi kamakhelwane sikhona imoto bese uyaguqa ngelinye ilanga uthi hayi uNkulunkulu ngiyayicela imoto baba ngicela ukuthi uma ungiphi imoto mina njalo emhlanganweni wakho ngesawothe lokugcina uma usuyowuvala umhlangano kuleyo ndawo kuyona ngizokulandela. Amen. Nathi impela uNkulunkulu angasipha inhliziyo enjalo yokuthi lo esinako lezi moto esithi sinazo zingezona ezethu kube imoto zokuhamba zifundisa ubuNazaretha umhlaba wonke. Amen. Inkosi ibusiswe. Inkosi ibusiswe la. Oh naku sengithuma umshumayeli ethi inkonzo isabatha sigoqe sokuthi ke kothi umva uthi sithandaze sicele kuba umfundisi waba umqadi asidonsele umthanda umsebenzi kaJehova. Isihlabelo sethu sesabatha sika 98 oqoqa bandla.